Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Lucas isahluko samashumi 21. Siqale evesini yeshumi 2. Kepha ngaphambi kwakho konke baya kunibamba banizingele banikhaphele emasinagogeni nasematilongweni baniyise phambi kwamakhosi nababusi ngenxa yegama lami. Kuyanginehlela lokhu kube ngubufakazi. Kunenkonzo lana uNkulunkulu ayivusayo ukuthi siyakufika isikhathi lapho bayokunibamba khona banibophe banise ematilongweni banise kumasinagogue banise phambi kwababusi banise phambi kwamakhosi. Siyakufika isikhathi lapho abantu beyakwenzisa inhlekisa ngegama lakho. Siyakufika isikhathi lapho ebenibathembile beyakuniphendukela. Siyakufika isikhathi lapho ebenidla nabo beyakuphenduka ubutha empilweni yakho. Siyakufika isikhathi lapho inkulumo yakho oyisho kumuntu omthembayo iyakusetshenziswa ukuze ikubulale ikudicilele phansi. Into engiyibukayo ngithinteke ngayo namhlanje uma uJesu ethi kuyakufika isikhathi lapho izinto ziyakushintsha empilweni yakho zingabi yilobuhle obubonayo. Uma uya emasontweni amaRoma amaningi, uma uya eLathini elingcwele, into yokuqala oyibonayo umfanekiso wesiphambano uJesu elenga kusona. Iyangithinta njalo lento uma ngiyibuka ngoba zimbili izinhlobo zesiphambano. Khona isiphambano lapho uJesu elenga khona. Leso siphambano si-symbolize noma simela uJesu elenga emthini wehlazo ngolwesihlanu olumnyama. Bese kuba khona esinye isiphambano lapho umzimba wenkosi yethu uJesu Kristo ungasekho kusona. Leso siphambano simele isonto lasekuseni lePhasika lapho uJesu esevukile kwabafileyo. Iyangithinta lento ukuba ebandleni elingcwele elikatholika iningi lamasonto ethu, maybe 90% yamasonto ethu, sinalesi siphambano esinomzimba kaKristo, okuchaza ukuba sinalesi siphambano esisikhombisa uJesu ebulawa elenga onqamlezweni ngolesihlanu olumnyama. Kaningi emabandleni ethu sikhule ngokuthi ogulayo makakhulekelwe ukuze abengcono asinde. Sakhuluma ukuthi ongelwe imimoya makakhulekelwe ukuze qaqeke. Saze saba namanovena oqaqa amafindo. Saba nemkhuleko yokwenza ukuba kulungiswe izinto. Ngiyakubonga lokho kuhle kuyathandeka. Kodwa kunenye inkonzo engiyibona ibalekile abanye bethu abayizibayo, abangayazi, abangayinakile. Inkonzo yokuhlala. Uhlale ezintweni noma zingakalungi. Inkonzo yongakhulekela ukuba isivunguvungu sisuswe empilweni yakho. Inkonzo yangakhulekela ukuba ususwe ezivunguvungwini. Inkonzo yongakhulekeli ukuba uNkulunkulu acime umlilo woShadrach noMeshach noAbednego, kodwa inkonzo yokuba ngiphiwe amandla okuhlala emlilweni oshisayo. Ziningi izinto nezigameko ezenzakalayo
empilweni zethu, ngabantwana bethu, ngemshado yethu, ngabantu esizalana nabo, esisebenza nabo, esihlekisana nabo, nesazana nabo. Kwesinye isikhathi kunezinto ezithi mazenzeka kuze kube ngathi bengingazibalekela, kuze kube ngathi ngiyafisa ukuba ngabe ngiyingane ngingadili nesimo esinje. Kwesinye isikhathi khona izimo obona kahle kamhlophe ukuba uma mina ngingazilungisi akekho omunye ozozilungisa, uma mina ngingasukumi akekho omunye ozozisukumela. Kunesigaba engisibona sibalekile ukuba uNkulunkulu usifundisa ngaso, isigaba sokwamukela ukuthi esinye isimo akumele ukuba siqedwe. Ezinye zezivunguvungu mhlambe uNkulunkulu angeke avume ukuba sizinqobe, angeke avume ukuba azisuse, angeke avume ukuba sisuswe kuzona, kodwa yena uzosinikeza amandla okuba sihlale kulezi zivunguvungu. Lento ibalekile kumina ithandwa zami ngoba siphila esikhathini lapho abanye bethu beshesha kakhulu ukudikibala. Siphila esikhathini lapho uma into ingenzeki ngokufisa nangokuthanda kwami ngisheshe ngiphose ithawula. Akusizo zonke izinto esimele ukuba siziqonde, akusizo zonke izimo ekumele sihlale siphumelela kuzona, akusizo zonke izinkinga ezinesixazululo. Ezinye izinto zibalulekile, kodwa akudingi ukuba ngize ngiwine ngibe unumber 1 emjahweni, kodwa ukugijima kwami kunginikeza amandla kwakha umzimba wami kunezinto ekungifundisa zona. Empilweni ey'ntweni esibhekana nazo, akuzona zonke izimo ezimele ukuba sikwazi ukuzinqoba. Akusiyo yonke imibuzo esizoba nazo izimpendulo zakhona. Kwesinye isikhathi I should not focus on the end results, but rather on the process. Ngibuza ukuthi Nkosi, ngalezi zilingo, ngalezi zinhlupheko, ngalesi sivunguvungu, ngalokhu kushayeka, yikuphi ofisa ukungifundisa kona? Thina namhlanje uNkulunkulu kuthina siqoqa ubufakazi. Uyazi sithandwa sami, makuthiwa ubuka impilo yakho uyibukisisa kahle. Uyazi kunezinto owawungabe awuzazi namhlanje ukuba abantu abakushiyanga wawedwa. Uyazi khona isigaba la oshiwa khona yibona bonke. Ugcine uzibonela wena ngokwakho ukuthi manje angisakwazi ukuhlehla, angisakwazi ukuma, sekumele ngiye phambili. Khona isigaba esifikayo empilweni yomuntu la ethi khona sebeze bangiphosa emanzini abilayo, angiboni ukuthi ngiphenduka isobho noma ngiyaphuma. Sebeze bangibekela unoxhaka, angibone ukuthi ngiyahlala, izitha zami zijabule ngami noma ngizophuma ngigugela ngilimele nginjalo. Abanye abantu bazosiphosa edamini elijulileyo bese kuba nechoice yokuthi ngiyakhwiliza ngife noma ngiyasukuma ngizibambe ngiqhubekele phambili. Khona ezinye izinto nesigaba sempilo umuntu afinyelela kusona la ethi khona empilweni yakhe enough
is enough. La ethi khona empilweni yakhe, yebo sekwenzekile, yini engingayenza ukuze ngikwazi ukulungisa lesi simo? Uthi uJesu namhlanje, uma leso simo sesenzeka, mina ngiyakunikeza ubuhlakali obujulileyo ukuze ukwazi ukumelana naleso simo. Yini pho lena engadala ukuba ngidikibale? Kakade enginakho manje ngike ngangaba nakho. Okwenzakalayo manje kuke kwangenzeka. uNkulunkulu engihamba naye namhlanje uke waba ludondolo lami lapho amandla ami ephela. uNkulunkulu engihamba naye namhlanje uke wangivusa kwabafileyo. uNkulunkulu engihamba naye namhlanje uke waba isihlangu sami. uNkulunkulu engihamba naye namhlanje uyena ozongikhipha emlonyeni wezingonyama. Usho njalo uDavid enkosini uDarius uthi uNkulunkulu wami ophilayo uthi akazibulalanga izingonyama kodwa uzivale imlomo. Usho njalo uShadrach noMeshach noAbednego uthi uNkulunkulu esimkhonzayo athi ungene nathi esithandweni somlilo. Hey, bekubalekile sithandwa sami ukuba esinye isikhathi ngingakhulekeli ukuba isimo siguquke phekwempilo zabantwana bami, ukuba isimo siguquke phekomshado wami, kodwa bengithi Nkosi akungene nabo abantwana bami kulokulwa abakulwayo emshadweni wabo, akuhlale nabo Nkosi kule ivunguvungu abanazo emshadweni nasempilweni zabo. Ngoba kwesinye isikhathi uma sicela uNkulunkulu asisuse izivunguvungu, hleze ngibuke ngithi ngikwenze ngamandla ami. Kanti khona isigaba esibalekile soqonda ukuthi ngihleli impela ngisibambile istering, kodwa le moto ayisashayelwa yimina. Ukhona oseshayela le moto. uNkulunkulu somandla makabe nathi asibusise asivikele. Ndlovukazi yezulu mayisinxusele sicela amandla negrasiya kaNkulunkulu, yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Siyabonga ithandwa zami uNkulunkulu somandla makabe nomusa, makanivikele njalo, anikhanyisela, anikeze amagrasiya eniwaswelayo. Cela uba nisubscribe nikwazi ukumemela nabanye, nibathumelele khona uNkulunkulu uyakuthinta impilo zabo kanye nemndeni yabo. Siyabonga kakhulu.